Sibabazukulu bakho wena uphakeme umuhle wena Nkosi yomangalisa ngegama lika Jesu. We thank you, Jesus. Yes, Lord. Jesus. Siyabonga Jehova khona la. Siyabonga uNkulunkulu onothando. Awuzange wasirejecta. Awuzange uyesekela. Awuzange wahlukana nathi. Baba siyabonga Baba ogcwele. Sithi haleluya kuwe. Haleluya kuwe. Siyabonga Baba wethu omuhle. Thank you, Jesus. Baba siyabonga. Siyabonga Nkulunkulu wethu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Holy Spirit, we thank you. Yes, Lord. Phakama sisodlo samazulu. Phakama Nkulunkulu ongahlehlele emuva. Phakama Nkulunkulu ongakhathali. Phakama Nkulunkulu okwenza izinto. Phakama sisodlo samazulu. UnguJehova uyaphila. Uyamangalisa wena. Father, we thank you. Yes, Lord. Father, we thank you. Father, we bless you. Wena wahlatshwa eKalvari. Wamela thina singabhadalanga lutho. Zekhona namhlanje ukuyise wezintandane. Uyindoda yamafelokazi. Ungumelusi webandla. Uyakhanya uyabusa. Siyakuthumisa Baba. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. You are Jehovah Rapha. You are Jehovah Shalom. You are Jehovah Tsidkenu. You are Jehovah Makadesh. You are El Elohim. Siyabonga Baba wethu ogcwele. Phakeme Nkosi ukhona. Uyabusa udale konke wenze konke. Sithumisa wena. Thank you, Lord Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Wahlatshwa Golgotha.